Amen. Siyabonga kakhulu asimbonge uNkulunkulu usihlengile kwaze kwafika lolusuku ngoba usukhona wena sekuphelele ngoba vese uNkulunkulu lenkonzo ubeyihlelele wena. Amen. Ngoba ke usukhona izinto seyiphelele. Amen. Kolose chapter 3 verse 19. Madoda, thandani omngeni, ningabacasukeli. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, nasekuseni Baba siyabonga. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyadala. uNkulunkulu oyingcwele siyakhuleka phezulu kwezwi lakho. Nkosi Jesu sithi gcoba nencekazi yakho. uNkulunkulu onamandla onke, uvule Nkosi inhliziyo neingqondo zethu. uNkulunkulu oyingcwele phezulu kwaleli izwi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi enhlizweni yami nobaMahlaba kuye kwabekeka ukuthi ke sizokhuluma ngezinto ezilimaza umuntu oshade naye. Kusho ukuthi mina ke ngizokhulumela uhlangothi lwabesifazane ukuthi yizini ezilimaza umuntu wesifazane. Ubaba yena uzokhulumela uhlangothi lo baba ukuthi yizini ezilimaza umuntu wesilisa. Ngoba kuyabonakala ukuthi isikhathi esiningi iyeyonakala imshado ngenxa yokuthi abantu bangaqondi ukuthi lento engiyenzayo iyamlimaza umuntu engishade naye. That's why uthola ukuthi abantu bayahlala iminyaka ngeminyaka emshadweni. Uma usubakhanselisha umuzi umuntu ethi mina for 20 years angizange ngiu-enjoye umshado wami, ngoba kusho ukuthi lo muntu ashade naye ubengazi ukuthi izinto azenzayo ziyamlimaza lo muntu ashade naye. Amen. Ngiyathanda ke ukuthi ngenxa yesikhathi ngisheshe ngingene, ngiyathanda nje ukwendlalela kafishane ukuthi sibone ukuthi umehluko njengoba sotreata lento ukuthi yini elimaza umuntu wesilisa yini elimaza umuntu wesifazane. Sibone ukuthi asifani indlela esakhiwe ngayo, ngoba uma ungakwazi lokho uzocabanga ukuthi indlela wena ofila ngayo kufanele naye afile ngayo. Ilanguage yakho kufanele ukuthi understand njenge language yakho, kanti indlela esakhiwe ngayo ayifani. And uNkulunkulu wakwenza lokho kuze kube nobunye emshadweni, kodwa uma ungenayo iunderstanding abayichaza ngokuthi it is a correct interpretation of things, za umshado wenu ukuthi ube nama problems. So ke that's why siyayisicizelele ukuthi emshadweni akulona uthando lodwa olwakha umshado, ngoba abantu bayahlukana bethandana, kodwa emshadweni kufanele ibe khona iwisdom. Kanti alikho futhi izwi elithi njengendoda enothando eyakha umuzi phezulu kwedwala, kodwa kuthiwa njengendoda ehlakaniphileyo eyakha umuzi phezulu kwedwala. So ke bayahlukana abantu bethandana. Umbuzo, uyamthanda lo muntu oshade naye? Yebo ngiyamthanda kodwa ngehluleka ukuhlala naye. Bayathandana kodwa iwisdom ayikho. Amen. Ngoba nalo uthando luhlukene, khona longena kukhona olokuhlala. Asidependi ke kulolu longena, lona lukujikjela likushiye lapho. Ingakho ke kuthiwa abesifazane abadala abafundise abancane ukuthanda. Manje ungazibuza ukuthi bafundiswe kanjani, ngoba vese kuze ngingene naye emshadweni ingoba sithandana ngezwakala. Futhi ubungalindela ukuthi kube yilabo abancane ngoba bona basavutha ukuba bafundise laba abadala, kodwa kuthiwa abadala kufanele bafundise abancane ngoba basuke sebemnikeza uthando oluthi ngimthanda noma, kanti lo longena lithi ngimthanda ngoba. Amen.
Umehluko ke phakathi komuntu wesilisa nowesifazane ngeke ngichaze ngenxa isikhathi sethu. Uma sibheka owesilisa noma niyahamba kukhona la niyakhona noma mhlambe khona la niphuma khona niya ekhaya, yena uba nento yokuthi sizofika nini la siya khona. Kwesinye isikhathi azathi nje uyabo awuna. Amen. Uzomuzwa nje ethi uyabo ngiyakutshela after 30 minutes siyangena la siyakhona. Kanti lo wesifazane yena unento yokuthi ngizofike ngenzeni phambili uma sesifikile kezwakala. Lo wesilisa yena ukhathazwa nje ukuthi sizofika nini la siyakhona. Lo wesifazane yena ukhathazwa ukuthi ngizofike ngenzeni uma sengifikile. Ngamanye amazwi nje usendleleni siyacabanga ukuthi into nje yokuqala noma ngingakashintshi kuzofanele nje ngilahle icathulo loba inyawo sezibhlungu ngivese ngibeka amabhodwe. Okunye ngizokwenza amabhodwe esestofini. Kanti yena ubaba ukuthi nje abambe isikhathi sizofika nini la siyakhona. Amen. Abantu besilisa uma ubhekisisa abafuna ukuma babuza idirection. Kuyezwakala kungaze kumosheke isikhathi kuphele no petrol kanti thina kulula ukuthi asime sengathi siyalahleka sibuze. Umuzi ubaba ethi hawu uyabona ke sengiyayibona indlela sizojika lapha kwa right. Kuyezwakala ngamanye amazwi sinikezana i-understanding kuze sibe ne-common ground. Kuyezwakala understand ukuthi vese umuntu wesilisa wakhiwe kanje owesifazane wakhiwe kanje. Angithi ngidla ngokusho nje ukuthi like uma ubaba ebuza kunkosikazi wakhe ukuthi mngami uyayifuna into ethize, athi umama angazi. Ubaba vese athi uyasinda imali yami. Kanti njengoba ethi angazi uchaza ukuthi uyayifuna. Uyabona nje wena umoya ungasahambi kahle. Yini manje kwenze njani nkosikazi? Angithi ungibuzile ukuthi ngiyayifuna into ethize awusangithengeli. Angithi uthe awazi mina ngacabanga ukuthi awuyifuni. Cha ngiyayifuna. Kuyezwakala. Abantu besilisa they talk less. Kanti abantu besifazane they talk more. Uma kuchazwa kuthiwa i-average words yomuntu wesilisa ngosuku, yamagama akhulunywa umuntu wesilisa ngosuku ilinganiselwa ku 12,000. Kanti umuntu wesifazane 25,000. It's more than a half. Amen. So ke ilento ke thina kwesinye isikhathi othola ukuthi iyasisiza ngoba uma nginento engijabulisile ngifuna ukuyikhuluma, uma kunento engihlukumezile ngifuna ukuyikhuluma. Kwesinye isikhathi nje ngahlala eduze komuntu eTexini uthola ukuthi sabingelelana sengizoqala nje indaba ngikhuluma lento engiphethe indlela engiyiphalaza ngayo, hayi ngoba mhlambe ngifuna angisolvele leyo nto kodwa just ukuthi ngikhulume angilalele. That's why uthola ukuthi uma into ibhlungu ngikhipha inyembezi, indlela yokuyirelease. Kuyezwakala. Kanti umuntu wesilisa ukaqume kanti lento iyamlimaza ngaphakathi. Angithi nangendlela abakhuliswe ngayo uthola ukuthi uma ngabe bekhula kuthiwa indoda ayikhali. So ke lento ke aze uyayibona ukuthi uma uyindoda awukhali kanti lento iyamqeda ngaphakathi. Yingakho ke kungajwayelekile ukuthi uthola ukuthi umuntu wesifazane kuthi uvese wathuhluza umuzi wonke. Kodwa ubaba wekhaya into ejwayelekile avese athatha isiphamu adubula unkosikazi adubula ingane naye azidubule. Ngamanye amazwi kade lento iqokelelana ngaphakathi. Kanti mina njengoba nje ngiyikhipha uthola ukuthi
lokho kuyangelapha. Noma indaba yakho ufuna ihambe, ungayitsheli umuntu wesilisa, itshela umuntu wesifazane. Uthisha nje wayesifundisa wayedla ngokuthi there are 3 types of communication. Athi telephone, television, telewoman. Athi ngoba into yenzeka la eMaritzburg, uma ufuna isheshe ifike eHammersdale, tshela umuntu wesifazane and iyofika isinama spices. Udlule nje kunengozi. Uzothi hey, ikhanda bese liginqeka lodwa lapha. Into yethu lento yokukhuluma kezwakala. And noma kugqokwa umuntu wesilisa yena ugqokela isithunzi kezwakala, kanti thina abantu besifazane sigqokela ukuzizwa kezwakala. Noma umunye umuntu angangitshela ukuthi lento inhle kangakanani, kodwa ngifuna ukuzizwa. Yingakho ukuthola ukuthi sidla ngokuxabana nomyeni wami. Uma ngabe mhlawumbe uthola ukuthi angizikhiphanga, mhlawumbe ngiqale ngokugeza ngamkhiphelanga impahla, ngizofika usegqokile sengithi ay ngeke myeni wami, ngeke ngiyacela ukuthi akuhambi kahle. Athi mngami kunani ngoba ngigqokile, into zenu ukuthi nilokho. Uyabo yena ugqokela isithunzi kanti thina sigqokela ukuzizwa. Yingakho ke thina nalento yongimesha into yethu. Obaba banendaba nento yongimesha. Amen. Bona uma bekhuluma abesilisa bakhuluma straight to the point, kanti thina siyajikeleza. So ke ubaba uma ngabe engam-understand unkosikazi wakhe ngathi umekhuluma athi umthetho wakho uqonda ukuyapi, ngoba ngicabanga ukuthi kufanele usufikile kulento ofuna ukuyisho. Awu avese akuthele ngamanzi ngoba thina siyajikeleza. Kanti nobaba uma ngabe ezokhuluma nje athi straight to the point, kuwe kuba sengathi nje ugcina icala, ufuna ukukhululeka masinyane la kuwe. Yingakho uma kade kukhona ofonile uzosho athi awukade kufona usisi wakho, wena uzobuza ukuthi hawu utheni, hayi uthe uzobuya kufonela. Hawu akashonga ukuthi bayaphila uma unjani. Angishilo nje ngathi uzobuya kufonela, uthe nje ngimtshela ukuthi uzobuya ngo12, ngoba thina sifuna yonke imininingwane. Yingakho noma sifika lapha nezintweni ezincane thina sinjengama butterflies siya appreciate even okhala. Umuntu wesilisa umuzothi ha uyakhumbula ilo isahlangana naye, awukhumbula imyeni wami wayegqoke ishetheli brown, athi umusukhuluma ngetaye egqokile, ngoba abayinaki leyo nto. Ithina abantu bama details. Angithi bona uyabona bama buffaloes, lembali thina si appreciate bona bayigcoba ngeenyawo. Amen. And indlela ababuka ngayo izinto abantu besilisa ayifani neyethu. Iyona ithe thina eyethu isabalele. Yingakho ke uma uthola ukuthi kunento ayifunayo esitolo, uyazi ukuthi usuke ekhaya ngifuna into enjani, ngiyoyithenga esitolo siphi, aqonde lapho uyawazi usize wakhe. Thina umshikashika into ongayazi, indlela esidalwe ngayo nabo indlela abadalwe ngayo. Abantu besilisa they hate shopping, thina we like shopping. Amen. Yingakho ke noma ungena ezitolo lezi ezidayisa izinto zabantu besifazane, uthola kubekwe osofa ababekelwanga thina, kubekelwa abayeni bethu, ngoba uyashesha ukudinwa ilento ukuthi kanti kuyoze kuphela usuku lonke sila awusaqedi. Uyayibo indlela asifani. So ke it's very important ukuthi siwazi umehluko phakathi kwethu. Bona isikhathi esiningi ipriority kuba ukuthi kuthengwe imoto, kanti thina
kuba ukuthi sibe nomuzi. Uyayibo nje uthola ukuthi akukabi namuzi ubaba yena ujahe kuthengwe imoto. Singacabanga kanjani kusikazi indaba yomuzi singenayo transport? Uyayibona. So ama priorities ethu awafani. His sex drive is constant. Tina eyethu iyashintsha shintsha. Uthola ukuthi nje awu namhlanje uyakulangazelela nakusasa uyakulangazelela kanti thina kuyashintsha shintsha i-contribution ke nalento yokuthi uthola ukuthi sibuye siye ngale siwele so ke kuba nezinto ke ezenzakayo abangapha ke kwa medicine ibona abangayichaza ndawonye nanokuthi thina uma ngabe kunento engilimazile I don't enjoy lapha ya kanti ubaba yena uyafuna ukuya lapha kuze aduduzeke. Mina ngifuna ukududuzeka before ngi-enjoy, yena ufuna ukungena kuze aduduzeke. Amen. And uma ubheka abantu besilisa akawakhohlwa amagama ama-club ngisho aphesheya, akawakhohlwa ngisho amagama abadlali, nanokuthi i-club yakhe ngo-1997 mhla bedlala neGhana baskora ama-goals amangaki, abayikhohlwa leyo nto. Thina lezo zinto izinto esingayinaki, thina esingakhohlwa ama-birthdays nanokuthi i-anniversary. Ezwe nje ubaba umama esethi hawu mina ngiyakhumbula njalo ukuthi kusasa thuba yazi thina sizinaki lezo zinto, nanokuthi izingane zifunda grade bani. Ay leyo nto ke ngiyibuza nkosikazi. Nanokuthi izingane zineminyaka emingaki. Uthola ukuthi ubaba dwe usekhohliwe. Kodwa lezi zinto club amagama ngeke club aze awakhohlwe. So ke and I'm sorry ukuthi angikwazi ukuthi ngiqhubeke nokunye. Yizini ke izinto ezilimaza umuntu wesifazane. Mhlawumbe ungathola ukuthi lo owesilisa umyeni wakhe usezenze kaningi engaqondi ukuthi ziyamlimaza lo ashade naye. Number 1, ukuzizwela ukuthi la ekhaya uyi-property, she's not a partner. Yezwakala. So ke umuntu wesifazane iyamhlukumeza leyo nto ukuthi angazizweli partner wakho kodwa azizwele ongathi uyimpahla yala ekhaya. So ke uthola ukuthi ubaba noma ethatha izinqumo akasibona isidingo sokuthi ahlale phansi nonkosikazi badiscusse bobabili ngoba vese nje umthathiso kwempahla yala ekhaya, not his partner. Amen. That's why ngihlale ngimbonga uNkulunkulu ngomyeni wami kuyo yonke into. Ngiyazizwela ukuthi ngupartner wakhe ngoba ayikho into ayenzayo engazange ahlale phansi nami ayidiscusse and nami alifune uvo lwami. Noma kutholakala ukuthi mhlambe mina bengibona ngenye indlela yena ubebona ngenye indlela, akalwe naleyo nto, kodwa kufanele unginikeza ama points ukuthi ngibe satis, ngezwakala ukuthi ngempela lento i right. So ke kukhona abanye othola ukuthi selokhu bashada
emshadweni yabo abakaze bazwele lento yokubaluleka ukuthi ngiwumlingani womyeni wami, kodwa indlela aphathiswa ngayo uphathiswa okwempahla yala ekhaya. Amen. So ke leyo nto iyamlimaza umuntu wesifazane. Number 2, umuntu wesifazane kuyamlimaza ukungabi naso isiqiniseko sokuthi uyamthanda. So ke isikhathi esiningi obaba baye bangakuboni kubalulekile ukuthi unkosikazi wakho uhlale umnikeze isiqinisekiso sokuthi umthanda kangakanani. Athi mama hlaba sikuphi isidingo solokhu ngoba vese ngangeke ngimlobole ngingamthandi. Cha, uyafuna uhlale umtshele ukuthi mkami ngiyakuthanda. Uma bengathiwa nje angihlehle ngibuyele emuva ngiphinde ngikhethe, hayi bengiyokhetha wena ngivale amehlo. Njengoba nje wathi dudlu ntombi ngiyakuthanda, qhubeka uyidudluze la endlini, uyayifuna ukizwa leyo nto. And uma ngabe umtshelile, ngiyakutshela noma emsebenzini bangamtshela ziphi izinto ezinegative ngaye ngeke azamukele ngoba ubambe le eshiwo uwe. Yezwakala yokuthi umthanda kangakanani ubadlula bonke abantu besifazane. Abanye nje bagcina ukutshelwa ukuthi bayathandwa, mhla umuntu emtshela ukuthi manje ngifuna ukwakha nawe umuzi, wagcina lapho. Kanti umuntu wesifazane uyayilangazelela lento, uyayihalela lento yokuthi ahlale etshelwa. Amen. Enye into emlimazayo umuntu wesifazane ukungalihleleli ikusasa kumenza angazizwa evikelekile. So ke kuumsebenzi kababa wekhaya ukuthi ikusasa alihlelele. Unkosikazi angahlale lokhu enovalo ukuthi eyikazi ikusasa lethu liyini. Ngezwakala ngoba ubaba nje yena uma kuvukiwe kwaphinda kwalalwa kwaphinda kwavukwa kuyena kuphelile. Kanti njenge leader yekhaya kufanele alihlelele ikusasa. Nonkosikazi nje ahlale enalento ukuthi as long umyeni wakhe ekhona usafe, akudingeki aziwarishe ngokuthi kazi ikusasa linjani sobhekana nalo, ngoba ubaba umuntu oyihlelayo and umnikeza isiqinisekiso sokuthi ikusasa labo li bright. Amen. Uyayifuna umuntu wesifazane leyo nto kuze azizwe evikelekile. Enye into iyamlimaza umuntu wesifazane lento yokuthi ungabibikho ngenkathi ekudinga. Ngamanye amazwi, you need to be there when she needs you. Ayikho into ebuhlungu kumuntu wesifazane njengokwazi ukuthi uma ngabe ephuma eya ekhaya uya endlini empty. And kwesinye isikhathi uma ngabe emtshela umyeni wakhe, myeni wami ngiyakudinga. Athi umyeni uyini ongifuna yona ngoba ngikwakhela umuzi nefridge ligcwele ukudla. Wayengezanga efridgini eligcwele ukudla and wayengazanga endlini ngoba nakubo ibikhona indlu. Yezwakala kodwa ubeze kuwe. So ke you need to be there when she needs you. Uthola ukuthi zimshaya izinto ziyoze ziphole, azipholise yena, awukho uyakudinga. Kwesinye isikhathi hayi ukuthi ngoba awukho ngoba ungekho la endlini, ukhona kodwa ufana nongekho, nilala embedeni owodwa kodwa nje umnqumile empilweni yakho. Uzizwela nje ongathi uyedwa, azazibuza ukuthi kanti mina ngangize kubani la ekhaya ngoba umuntu engangize kuye ongathi akanendaba nami. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi noma kukhona izinto ezimvukelayo kuma in-laws, uthola ukuthi wena you are not there ukuthi umdefendele, umprotecte. Kunalokho uwena omenza azibone edayiseka. So ke leyo nto iyamhlukumeza umuntu wesifazane. Ayikho into
kuye emnandi ukwazi ukuthi umyeni wami uma ngimdinga he's there for me. Noma kukhona izinto ezingishayayo emsebenzini kodwa umyeni wami he's there for me. Amen. Enye into emlimazayo umuntu wesifazane ukuthi angayazi ivision yakho, ukuthi as ileader yekhaya iyini ivision onayo, ngoba ave kubhlungu ukulandela umuntu ungazi ukuthi ukusaphi. Uma umbuza siyaphi athi hayi ngiyahamba nje ngoba indlela isangivumela iyangibiza. Umuntu wesifazane uba naleyo nto ukuthi ngiyafuna ukwazi ukuthi lento engiyilandelayo ingisaphi, ngiyazi ivision yomyeni wami. Ngamanye amazwi ngiwazi sibe nama short goals, ama medium goals, ama long goals. Ngiyezwakala long term goals. Nje noma ekubuza omunye umuntu ukuthi ngempela niplane ukuthi after 5 years nizobe senikuphi, uthola ukuthi awazi, ayikho into ongayisho ngoba awuyazi ivision yomuntu oshade naye. Kanti kubalulekile ukuthi nihlale phansi akusherele ngoba kumnandi ukulandela into oyaziyo, ngoba even naseyinkonzweni uthola ukuthi siyakwazi ukuthi siparticipate ngendlela efaneleyo ngoba siyazi ivision yasenkonzweni. Soke nasekhaya ngoba uthola ukuthi isikhathi esiningi omunye mhlambe emsebenzini uyimanager, uyakwazi ukumanager kahle izinto zasemsebenzini zime ngononina, kodwa uma kufika ekhaya uthola ukuthi kunhlakanhlaka. Kuyezwakala. So that's why uzuthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu wesifazane uze overtake ngoba uyabona ukuthi lo muntu engimlandelayo akanginikeezanga. Kwesinye isikhathi uzithola usushayisa kuye ngoba ubungazi ukuthi uzoma ngoba akazange aze akutshele ukuthi iyini ivision yakhe. Amen. Ngoba kwesinye isikhathi ungathola ukuthi nje ulimala umshado, omunye azathi akami nami, akasizani nami, kanti ingoba akazi ukuthi uzobambaphi ngoba akendlalelwanga. Kuyezwakala, ubona nje izinto sezenzeka athuke kanye nabakamakhelwane. Share your vision. Amen. Enye into emlimazayo umuntu wesifazane, la sifunde khona kuyalwa obaba ukuthi bathande amakhosikazi abo bese kuthiwa ungamkhaci umngakho. So ke umuntu wesifazane leyo nto iyamhlukumeza. Kwesinye isikhathi kungaze umbone ungathi azisathathi na kahle, kanti ilento yokuthi uma ukhuluma naye awukwazi ukuhlala phansi naye ukhulume kahle naye ngoba phela umuntu omthandayo uyamdlakadlakathisa. Abantu besifazane abaningi uthola ukuthi uma ngabe sizobasiza benenkinga, sengihlangane nabesifazane abaningi kabi athi mama Hlaba, into engilimazayo ngomyeni wami uma ekhuluma nami uyangimemeza, ngiyacela ukuthi akhulume nami kahle ngoba ngempela uzothola ukuthi nento ebibalulekile obekufanele ukuthi ayibambe akasezukwazi ukuyibamba ngenxa yokuthi uthukile. Njalo uma ukhuluma naye uyamdlakadlakathisa, usehlala nje ethuka izaba. Kuyezwakala, azavike ngisho impukane indiza agoqane abe inqaba. Amen. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi ubaba lento ujwayele ukuyenza ekhaya uzoze ayenze ngisho phakathi kwabantu. Kukhona nje akade ama celebrity abaphesheya, I think bashade, angikhumbuli kahle kodwa angifuna ukukhuluma into eyiphutha, mhlambe isonto aliphelanga.
beshadile badivorce and lo omunye wayekhona ngosuku lomshado uthi ngawubona lo mshado ukuthi ngeke uze ulunge ngoba ngosuku lomshado wayemdlakadlakathisa phambi kwabantu. So ke uyacabanga ukuthi lento uma eyenza phambi kwabantu uma ngabe sebebobabili ke bengekho abantu kuba njani? Amen. Uba Mahlaba ngikutshela phambi kaNkuluNkulu mhlambe omunye ngaze acabanga ukuthi izinto engizenzayo ngizenza ngoba mhlambe ngizenziswa ukuthi kufanele ngizenze. Uba Mahlaba indoda ethi into eyiningi umyeni wami uyazendlala akazifaki ngenkani kodwa indlela izinto azihandlisha ngayo kwifamily kukwenza ukuthi ngibe willing ukuthi ngimlandele and ngikholwe into umyeni wami ayishoyo noma bengingayi understand ngoba izinto akazi. Uma ngabe nje elokhu ethetha uzomuzwa ethi mngami phela njengabantu abamalida ayinhle lento yokuthi sifike late enkonzweni, kufanele sibe isibonelo. Useqedile ngeke umuzwe ethi ikhanda lakho lithatha kanjani andudla ngokusho kumyeni wami ukuthi uma ngabe phela umuntu wesilisa sethi ikhanda lakho lithatha kanjani usuke engazi ukuthi uzisho yena ngoba uyena inhloko kaMama. Amen. So ke nje ukuthi ayibeke kanjalo leyo nto ivese ingene isinke. So angiyenzi into ngoba ngiyasaba noma uma ngayenzi lento uba Mahlaba uzongibulala. Cha. Ngiyenza ngoba kufanele ukuthi ngiyenze and I respect my husband. Kuyezwakala. Ngoba kufana nalento yokuthi ngiyindoda la ekhaya for 21 years sishadile akakaze angikhumbuze ngoba uyena yezwakala bazalwane. So ke asikho isidingo sokuthi angikhumbuze ngoba abanye bacabanga ukuthi kuze bahlonipheke kufanele ukuthi babe nolaka. Uyabona nje uma ngingena kubaleka izinja namakati atatazela umfazi. Ngeke ngilokhu ngiveza izinyo ngilivezela umfazi uzongena ephaketheni. Uthola ukuthi liyavela emsebenzini kodwa lelingaveli khona ila ekhaya. So kuba bhlungu kumuntu wesifazane. And ke obaba abanye uma ngikhuluma izinto enjengalezi baye bang-attack bathi Mama Mahlaba ungathi uzofaka abafazi emaphaketheni ethu. Mina owami sewathobela umthetho akanankinga. Kanti uzothola ukuthi ingoba ayikho into azoyenza kezwakala. So ke injongo yokufundisa ukuthi singayenzi into ngoba ucindezelekile kodwa ingoba kufanele ukuthi yenziwe ngoba kumnandi emshadweni kezwakala. Ngamanye amazwi kunaleyo nto yokuthi siyathandana siyathobelana. Amen. I know ukuthi mhlambe kwabanye njengoba kusakhuluma mina kuzoba naleyo nto uma sekhuluma baMahlaba athi hawu nakho ke batshele baMahlaba. Kanti injongo nje bazalwane akube clear ukuthi siqonde ukwakha kube mnandi ngoba ezinye izinto siyazenza ngenxa yokungaqondi. Amen. Enye into emhlukumezayo isikhathi sami sesiphelile sizoqhubeka kwi-next session. Enye into emhlukumezayo umuntu wesifazane ukuthi umnikeze isifundo ngenkathi edinga induduzo. Gezwakala. Mhlambe uthola ukuthi kunento
yangihlukumeza. Uma ngifika ekhaya ngilindele ukuthi umuntu engizofika ngikhalele ehlombe lakhe noma esifubeni sakhe angiduduze umyeni wami. So ke uthola ukuthi umyeni uzothi ay kodwa nawe ukhaliswa izinto eziwubala. Uyabona uma ngabe zenzeka lezi zinto kufanele ukuthi ungabanaki abantu abanjalo bayohlala bekhona. Manje uyolokho wakhubeka kuze kube nini? Kusho ukuthi uma ukhala namhlanje nakusasa uzokhala, nakusasa futhi uzokhala. Uwena okufanele ukuthi ukwazi ukuziprotecta. Uyayibona ukuthi leyo nto i-right. Ngiyayidinga kodwa not now. Okwamanje na bengisadinga induduzo. So ke the best way ukuthi angilalise la esifubeni sakhe. Athi sorry sithandwa sami. Kodwa uthi bayazi ukuthi balimaza into engiyithanda kanje. Uyayibona leyo nto nje yenza something. Ngezwakala iyayincothula nalenhlungu. And ke emva kwalokho uma ngabe ke esengiduduzekile mhlambe kuzothi ngakusasa noma mhlambe ngalona lolo suku. Uyabo isimo uma sesivuma mngami ngiyathanda ukuthi ngikusize ngikuhlomise lapha ya ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithi nibusisiwe uma kanje uyayibona. So ke ngeke zingafiki lezi zinto kumele zifike. Kodwa ke kufanele ukuthi wena ukhule unga affectwa ilezi zinto. Ngizwa kamnandi ngezwakala ngoba into ebengiyidinga ngiyitholile manje isingena kamnandi ngoba nginayo leyo nto ukuthi ungenile ecathulweni zami why understanda indlela engifila ngayo ngoba ezove sethi umuntu kodwa uyatetema njalo kancane wena yinjalo abantu balokhu bakhalisa wena kusho ukuthi uwena wrong musilokhu ubheka abantu inkinga ila kuwe. Ngempela manje usuzoba naleyo nto ukuthi kusho ukuthi umuntu wrong imina uyayibona. So ke into obuyidinga ukuthi akududuze angakunikezi isifundo manje kodwa akududuze then emva kwalokho ke usengakunikeza isifundo. Amen. Enye into emhlukumezayo umuntu wesifazane ukumcorrecta phambi kwabantu. Ngezwakala. So ke leyo nto iyamlimaza umuntu wesifazane ukucorrectwa phambi kwabantu. Kungcono nje igwinye lento bese umbizela ngale kodwa sithandwa sami sengathi laphana akuhambanga kahle bekufanele kume kanje. Kodwa once wamcorrecta phambi kwabantu vesa afisa ngathi umgodi ungavuleka acashe ngoba nje usenamahloni abantu ukuthi gaza abantu bathini. Ngamanye amazwi akasayiboni nale mistake ayenzile kodwa usebona lento yokuthi umcorrecte phambi kwabantu. Amen. Sizodedela ke ubaba Mahlaba sizoqhubeka kwisession elandelayo. Ngizocela umyeni wami simshayile izandla. Amen. Umyeni engimthandayo after 21 years sishadile angizisoli. Amen. Ubaba Mahlaba angeke abe namahloni ukuthi angibuze phambi kwenu ukuthi mngami kunjani ukushada nami. Amen. Ngoba uyayazi answer ukuthi myeni wami usuku nosuku ngihlale ngimbonga uNkulunkulu ukuthi kodwa ngangenzeni ukuthi unginikeze umyeni nje. Kade kuhleka our daughter lo usanda ukushada. Siyahamba ke semotweni ngithi mina ngiyagaina. Uthena yindaba ma
hayi ngithi mina akudlali ukuthi uthole millions of kisses every day. Amen. So ke abantu ke bayaye bathi akufanele izingane zethu zazi ukuthi siyathandana, kodwa bangabi namahloni ukuthi izingane zazi ukuthi bayalwa. Bathukane ngeenhlamba phambi kweingane, bavikisane phambi kweingane, kodwa lento enhle nokuthi ingane, ngoba the best thing ongayenzela abantwana bakho ukuthanda umngakho, kanti ubaba yena the best thing angayenzela umama, the best thing angayenzela abantwana bakhe is to respect ubaba wabo. Amen. So ke ingane ungabona itshakadula njengamathole, nasesikoleni uthola ukuthi zenza kahle, kanti zisuka ekhaya labazali abathandanayo abahloniphanayo. Ngoba kwenzayo kufanele ukuthi focus ingabi lakini iphelele lakini, kodwa idlulele nasebantwaneni, ukuthi esikwenzayo sikwenzela nezizukulwane, abantwana babantwana bethu. So I love my husband so much.